Sincane lezandla. Ama kwenzeke ndako. Iphathu amathambo. Imsipha yami yashwabana. Imsiphi yashwabana. Yeah. Uphathwa amathambo. Yeah. Imsiphi yashwabana. Yeah. Kodwa kunento lapha esiswini, kwenzeka nesiswini. Isisu sami siyaluma. Siqaleni nokuluma. Ngicabanga ukuthi unyaka uphelile. Bathi yini bodokotela lenza isisu siluma? Bathiwa ama-ulcer. Bathi nama-ulcer. Yeah. Phakama ngenduku. Prophetic sniper. Ashaya isandla kumkhulunkulu. Ake ngusizeke ngoqoqele. Lo mama lo akanama-ulcer. Ebusuku uphupha ayedla. Prophesy papa. Ene nakadla olala nangabe bekalala nomuntu bekazoyifakaza. Udla azahlafune mara na ungambheka uyiboni lento ayihlafu nayo. Yiyo lento ehlele esiswini. Lekuthiwa ama-ulcer. But ngizamthela ngeoil. Ngiqeda ngimphuzise amanzi. Ngeke iphinde ibuye. Glory to Jesus. Ngeke iphinde ibuye. The apostle has landed. Awuthi amen. Ngeke iphinde ibuye. Awuzame mama qathula ngayo le nduku. Mbheke ukuthi uhamba kabuhlungu njani. Mbheke yima mama. Buka lento lena emhlupha lesiswini. Seyiqale kum-affecta nesibeletho. My Jesus. Sibeletho ngathi siyalenga. Beyazi lento ekhuluma ngayo. Bathini? Akaze kushiwo Wena usizwa njani? ngiyangizwe nami ngathi siyavuleka. Ngathi kunento evulekayo phakathi kusona. Kunento evuleka ya. Yeah. Lento ebeyila yehlela nasesibelethweni. Engathi usibambe ngeplastic. Awuthi amen. My Jesus. So but anyway, lulani izandla zenu simthandazeleni. Izawuhamba yonke lento. Yima mama ubalance, balance. Yabona uchekele ngapha ngithi yima straight. Thank you. Asimqaleni ngamanzi. Umukhulu. Yiwo lamanzi ngiwabusisela ubani igama lakhe. Ngiwabusisela uhlakaniphile. Angithi khaliphile nawo amanzi wakho. Uzophuza lamanzi uzophuma endlini eminyama abakuthobele bakuvalela khona. Uyothi na uphuma kule ndle eminyama isisu nesibeletho nezinyawo zoqhaqheka ngegama lika Jesu. Umukhulu. Nawo-ke lamanzi akuphilisa khaliphile. Nawo-ke lamanzi akuqhaqha khaliphile. Nawo-ke lamanzi angena esibelethweni. Sekafikile esibelethweni. Nansi lento iyasha. Nansi-ke lento iyaphuma. Nawo lamanzi afikile nasey'nyaweni. Nansi-ke lezi zinyawo kuthiwa zine-arthritis. Iyaphuma lento. Right now in the name of Jesus. Okay, stop. Agama lika Jesu. Hayi mana iphoshe hambe. Aman. Msondelele. Ngithambani. Khipha nesilwane. Khipha. Yayikhipha. Angeniswa. Aman. Shayela neJesu sana. Mole nqwele ngiyabonga. Ngimbeka izandla right now. Spirit of the living God, mthinte ukhaliphile. Mthinte kuphela inhlungu, mthinte kuphela inhlungu, mthinte kuphela inhlungu, mthinte kuphela inhlungu. Inhlungu esesiswini, inhlungu esesibelethweni, inhlungu esey'nyaweni, inhlungu esemadolweni, inhlungu eziphethe amathambo. Molo inqwele mthinte njengamanje. Babe, mthinte njengamanje. Babe, mthinte right now. Vumani kakhulu nithi amen. Umukhulu lula izandla zakho phezulu. Jesu umukhulu. Jesus, umukhulu sina. Jesu umukhulu.
walk. Yes. But just after your prayer, she can now walk without the walking stick. Alishela ushayisa isandla. To the glory of God. Ibandla lithi amen. Watch your screen. She's even crying, this lady, just after deliverance. Watch your screen. It's happening live from Muzimkulu.